Cathi la ikhululeka. Hayi ngeke. Sina every day khululeka mkhulu ngena. Wena manje sefuna ukhishwe kule insuku. Ngangena nje nihlale bafethu. Africa my continent. Ikona egumbini lami le. Mana. Africa my continent. Yeah. Ay angaso phela asho ukuthi seno sidabula nini? Siyosidabula wena mkhulu. Cha mana Africa my continent, Africa my home, land of our ancestors, land of my birth. Isizalwa la, singaba la. Khona ingoma ethi kusekhaya la noma ngabe izindlo zodaka kodwa kusekhaya la. Into ke esigijimisayo ukube besidayisa ama product bezothi sigijimisa nansi product ethi ubuntu sivuselela unembeza. Ubuntu inhlonipho umphako ongaboli. Yonke ethi sigijimisa. Mina ngisazofuna ke mfowethu sengize ngafika la kuseverele mla. Yeah, iWaterloo, yes. Asiqale la. Asikafika ukuthi kade ungifuna. Asiqale ubani lo? Mina ngusibhelele wakaduma kodwa einkundleni zokuxhumana ngidume ngelasithixo, Sthixo brand le ngigqokile. Oh, Sthixo lesi. Yeah, ibrand. Oh God. A small God. Yeah. Mana isithixo kanjani yini ube isithixo? Hayi thina nickname yaqhamuka nje. Kwaze kwathiwa isithixo, asagcina sekiqamba ibrand. Wena wawuyisithixo noma ubani lo qhama osithixo? Hayi into othi mawugqoke kahle kuthiwa uthixo up agcina seli. Oh inayo Eastern Cape kancane. Imix yelizulu neStern Cape. Abanye phela isithixo sikaningi. EmaZulwini ngithi isithixo lento exhumekayo for einsimini mawugade sithi isithixo. Oh lele ekade ilwana. La eStern Cape abanye isithixo ukhiye yabona isithixo Mina ke njoba ngomuntu ola ngazula bonkulunkulu abakhonzwayo. O small God So likaningi agcine sengiqhama nebrand ke. Aqala aqhama nejacket. Hlapa wayibona jacket akaso simsini le. Yayisuse kanjani umsindo kwa? Ngoba somatekisi. Okay. Yeah. Yaqona okhehlelezi kuyigcwalisa kakhuzane yini wathi khuza umthandeni ugcwalisa yini uthe umcimbi kakhuza kuyuniform umthandeni phambili wathi ayiqoka umthandeni ezomupha 250,000 akhombula ukuduma lonto mayigqoke agqoka ijacket angazi iyona ke la jacket le yangaqala ngaqala ibrand awuhlehle tshela umuntu ubani wena ubani ngoba uyingane umncane kakhulu ingqondo kodwa iningi kakhulu ubani usukaphi uphe ekhaya mina ngusibhelele wakaduma but ngisuka eKadumisa isadini Mkhomazi yes yeah ubaba wakamkhize ukuthi usuka esidini Embombolo oh yes yeah uthatha umuntu esikoleni ngikhule kwaDumisa ngadipha kwaDumisa ngelusa hayi mina ngikhulele ngapha hayi ngikhulele kaMasha benginamaphosi mase ngikhulele ngale ngikhulele kaMasha ukuthi nje kunenduku ekhaya oh yiyo lento yaxoxa nalento le haya khona kaMasha khona kwaMasha ya ukuthi street ubaba noma okay abazali bakho bebela kwaMasha ya bakaMasha wafunda kuphi konke kaMasha ezebudlomo nasethobile aqeda yonke into matric yami yonke into lona ngikwenzele kaMasha konke yes eMlazi ekhaya ngihlale kancane eMandeni ngihlale kancane ufika ngibe best kaMasha until ngize ngihlale la eWaterloo lana ufika nobanda ufika kanjani la la ngifika nomala okay uma usebuyile ekhaya eNewlands abafowethu nje sisebenza nabo la endlini yonke into senzela la endlini products iqala la endlini siqede la endlini nenza njalo umuntu nenzani sithunga ikipa siyiprint senze yonke into siyidayisi nama jackets ama blue jean ikhwama ugodo konke mana kuthiwa ke igama ke lesitolo ke kuthiwani ke uyeke isithixo siyeke isithixo lesakho hayi igama lesitolo besingaliqhabe kusathiwa nje kaSthixo clothing brand pen Africa my continent isikwasithixo clothing brand madoda umuntu sazohamba lesi bengile eNewcastle impahla plug na umfana uneminyaka emingaki mina ngina 30 lona kwaseNewcastle na 24 umfana nje semncane naye ubona ukuthi ayilento yokuqoka naye uze kabi tshela thina ke simiyeke lwaseNewcastle so sibona udaba lwakhe wena lento zini ngangaka into engenziwa ufika kanjani ukuthi ucabanga indaba zebrand ucabangeke kanjani indaba zokuqoka
hayi brand vele ingubo angithanda kudala so namathuba omsebenzi ngoba engekho sifundile sinazo zonke izinto khona i-defeat ngakuvezela but imisebenzi ayitholakala so mohlela ucabanga ufuna na uqhamuke nento obona nje sifuna kulala udlile yes yeah ayikho into ongayenza mawuzolinda uhulumeni nomzolinda ubana aqasha hayi khohla njengasema eklasini lonto ayisokumela nje uzenzela wena ekhaya ungongakanani uqhamukelana uqala lo kodwa lo ngathi mina cabanga umbona umzimba ongaka uyangilama khona nolama yena unomzimba kakhulu kunami thumagcina akwenza ukuthi wena ucabanga kakhulu stress isiningi bo igeng khululekile ngiyabona manje ukuthi hayi khululekile ithinta isizwe hayi khululekile ayina stress umama hey uthini umama mayibona ingane yakhe ivele yenza izinto nje uthini umama uthini ubaba hayi uma uhlezi ubusekile na ithanga isikhathi athenge ngithenga indawo ehezemiya bese uyeni bese Kenani kodinso esontweni yes esonto phami yes so nje uvele wathi angivele ngasutha mntanami yabo ngimthengele indawo ehezemiya ufuna ukumakhela khona ya ngifuna ukumakhela khona ngayi imali ebhahla le cishe wathi ngayi imali ebhakede uyazi siyeza la siyeza ucishe Africa my continent Africa my home aze ngikuboneke lokho umama mayithandaza lapha uyakubeka usuyabona ukuthi uyakubeka izibusiso ukwazi ukuyibona izibusiso ukuncana kukuningi ingane ezingaka abazali bethandaza becela uNkulunkulu bese bebona izinto zenzeka phela umthandazo obalekile oyilo mama yes oyibona besilisa hayi uza ngamuntu nami ngiye ngithi lo amadoda ufike egcineni uNkulunkulu awusheshe ufike uqala uvaye uyovaya kwamanye amajita enanihlala nayo emakhoneni lapha ngakosibanibani be approve nengilozi yakho ingawu approve ithi ayabuyela emuva kanti okwamama uya straight lento engayisho ke ku video lengize ngipost ngicela bekuthambe bethandaze sibaba umsweli ngoba le ndimo oyiqalile isitimelo siqalile asilulo ngoba ngisho each and every day ufonela umuntu akubikela usizo uzobona abantu base South Africa baningi abantu abanosizo kuze unesho uzuthi yazi kube mina mhlawumbe nawo namamiliyoni ngabe ubenzela bonke labantu endlela abanosizo ngayo abantu baxakekile kanyane nje abantu abaxakeke ngayo kwawena uzugcine nawe uzongeke ugcine ngeke usakhuluphana ukuthi sengizofana na kodwa ngaphansi kakhulu kwakho mina yazi ngeke usakhuluphana because ningi umthwalo uthwele abantu bangabona nje ku trend into ningi umthwalo uthi bebone unika imali abanye bethi hayi andamsela uphila kahle cha abazi ukuthi abantu wenzela abanye abaka understand Ibhakede ukuthi into enzela abantu yabo basayikhethe noyenza wenzela wena usizi labantu ningi kakhulu la ngaphandle abantu abazi mase kusabambe bheka usizi umisinemisi and abantu khona into abangayazi abanga understand ukuthi makufona umuntu awusho ukuthi kade ngiqeda ukuthola i-call ecishe ifane neyakho noma engaphezulu uattenda lo muntu uma attend kungene engqondweni kungene emzweni ubuka ukuthi kodwa ngosami ngizokwenza njani ngizohlanganisa inani la ngoba ngiyafuna ukuthi ngimsize kodwa amandla nama resources awakabi khona kunzima shu awusthathe ke ngoba sube sisiyajula nenyembezi zibe seduze akufanele sithinte leli button lenyembezi uqale nini business lakho ngiqale kulonyaka esiphuma kona iqale nje wow ngonyaka odlule yeah awuhlehle iCovid mawukhuluma ngakukhombilume ngeCovid ngoba inento eningi emqondweni wakho iyenzeni iCovid yini wayi brainstorm asikhathi seCovid umuntu evalelwe endlini ngoba abanye namabhizinisi aqalile aqale engqondweni engakabi nama building kodwa khona into yaqala umuntu ngeCovid khona umuntu wayevele omunye wavele wawiswa yona iCovid yeCovid kuzofika iCovid ngangisanda kuphuma ekushayeleni itaxi ngishayela uUber ngishayela uUber ngifice iCovid ngabona ukuthi ne driving nayo yaphelele umsebenzi so ezinye izinto kufanele ume ngento eyodwa kufanele ume nezinto ozazi ukuzenza online nazi ingubo nje ngayicabanga lapha inkinga amasente engabi khona ke so ngiyazi ukuthi engubeni ngiyawazi ngithi abo mina ubona ujula kanjani moza la yes kodwa ngikwazi ukulenza ibusiness ngisho endaweni ekucashini ngisimo se-internet esiyasiza ke labo TikTok o Facebook o YouTube uyakwazi ukwenza into umuntu ayibona iodemo online thatha into irap ngiyukela la ngeShoprite ngifaka ngisho ukuthi siyafika iCovid ngizokwazi ukurap ngithi ngifake into ifike ngisho umuntu eseCape Town ngisho ukuthi angisakwazi ukutravel
Soqedile khona lento kwakuthiwa i-SWOT analysis. Yekho indaba ye-SWOT kodwa kuyasiyeke i-SWOT. Uma kuvela okunye okukhomba ukuthi icindezele okunye, wena bheka ithuba lapho. Yeah. Banake. Niyayithungela noma nilanda bese nizo embroider. Ukhona umuntu ongithungelayo. Okay. Sanele une brand naye. Omunye bafuna ibrand ngoba ngawusosake ngesimo semishini. Oh yes. Ngoba ifunding angakayitholi. Yes. But khona la abanye bebethembisa bethe phethu ngifisa ukufaka isandla la. Ngibalinde ukuthi awungasifaka isandla futhi ukuthi uthengise imishini. Mawufuna lo she kuhlalwe phansi kusayini. Akekho nedwa wafika. Hlezi besikazi. Bayabhaza ke ngiyabhaza ke. Baningi basikazi yabo. Hayi naki ukubhaza ke ngiyayazi ke. Angithi iyo lento eyazi yathi wena mfana wami angiphume le nto ama proposal. Yabo le nto ama proposal ukubhala uthi background, uthi introduction, uthi problem statement, ukhulume mfowethu ama pages abe u36, amanye abe u70, amanye abe u100. Uthi mayibuya umuntu akubuyisele ngoline odwa nyathi we receive iproposal yakho. Is unfortunate ukuthi ke asikwazi ukukusiza kwamanzi kuphelile. Ngeke uyithathe futhi uhambe kwenye indawo ngathi mina no uyazini mina ngifuna ukusiza abantu angisukume iproposal yami eyi1 ile idolo. That's my proposal ukuthi ngizocela ngizehlise kubantu ngiqoka usizo lwabantu. Lento ishoyo ukuthi manje enye challenge esikhona ke uyeke le ucabanga ukuthi abantu bacanda umuntu onemali bacanda uphila kahle leyo abantu vele bashalo abantu abacabanga la iduzana esikhona ke manje besingaze sinake ile yempi ukuthi bafuna ukushaya phansi bekushonise phansi bafuna ukuthi bekushaye phansi ushone phansi umuntu omnyama esiza umuntu omnyama afike yena angithi sekwaba nalento yobuthakathi hayi lokho oyi-traditional buthakathi le yama western manje ukuthi simshaya kanjani sibanibani phansi bengaze ngibheke kodwa sengiyibone ukuthi yazini nansi enye indlela kodwa kasiyeke lento siyakhuza uproducer ngoba inosuku lwayo la so ikhuluma khona kahle sisayikhuluma mfowethu uqale nini ukubeka labo 10 ngiqale bekuzophela uNovember kuzongena uDecember kuleyo busy leyo sekuqala lento eBlack Friday. Yes. So ngithe sengiqala ngibona ama customer nami ngiyahlala ku social media ngathi mina namathi ngilekelele la each and every customer engenayo kulo mali elikhiphe ngithatha u10 ngiyafaka ngiyabeka la nje ubona silenga lapha noba hlele lapha ngenzela iCamera bayazi lengenga la endlini ozozama ukunyoba lapha le kalungu. So belokho ngifaka u10 ngapha ngiyopoza u10 ngifaka u10 kanjalo each and every customer ngifaka u10 noma kuthiwa uthenge ngingekho bangitshela bangakabathengile thathe labo 10 rand ngishintshe ngifaka because mangizoyibekela mina eceleni ngiyakwazi ukubeka imali ngendlela inkinga ngizoswe ngiyibeke i-account yami ngiyibone ngathi siningi ngi-attract ukuthi angenze esinye isidingo kanti uma sengiyibhalile ukuthi le ngifisa ukuyibekela i-foundation ethile kusizo lithile angiyibeke ngale ndlela angayinaki ngiyibeke kanjalo ke kube lula. Uba nomunye la hayi bakhona abafisa abangilamayo bancane obese kuba lezi insizwa lezi eziya umakhelwane manje welokhuza ngenani vele umakhelwane welokhuza ngiyabiza ngenani welokhuza asiyazi nokuthi imalini ifake injalo la ifake vele uyifake injalo ngesigubhu mfowethu se ifake ngesigubhu mfowethu ifake ngesigubhu. Ngazi bakuyovaleka ke cha so phuma nawo ngesigubhu la manje umuntu abanje namatshe aqamba iminyaka isihambe manje ayisaqonde kahle leni mfowethu siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu siyabonga uNkulunkulu kakhulu mhlambe asenze nje bafowethu nisangena mhlambe noma singavala kamakhamera sikhulume noNkulunkulu yabo sikhulume noNkulunkulu siwavalela amakhamera bese sikhuluma noNkulunkulu.